Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezameza kwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kaphiki mina ngumngane noyihlo mina. Can you imagine what a privilege? What a Bring a privilege! friend to a father and bring a friend to the son. Wow. I'm the best man there. Engekele muntu wedlala ngakutshela. Ngala kalokho nje bona umngane nami sengumongameli. Mani mfowethu manini akenibuza iqiniso manini. Kupheka kanjani? Yazi ukuthi khona into eyinkinga lapha khona abantu asebephuphile nje bethe ngibadabukelayo. Mana kunjani ukuphupha kwabanye abantu bafowethu? Abaladladla mfowethu. Wena mfowethu wabethe abantu hayi uzophela ngaye ngakusasa ngonyawuza buka uNkulunkulu kwenzani. Mfowethu wavuka mfowethu kuyikhona wathi uphethe nesandleni. Yeah. Despite ukuthi uphethwe igorilla leli elumakoya lapha injengahlulwe lutho. Kodwa nawe you got something. Yeah. Ukumakoya kusasangonyana khona ayibambi into engekho. Yeah. Yabona leli asiplex leli. Mina ngiyabahlonipha abantu abanjalo. Na nje umbone engihupha njengohupha ehlale ebuka ama views ami njengo president. Ingoba uyazi ukuthi I'm something. Afuna ukuxoxelwa ngami. Yeah. Because it's got a special gift. Yabo. Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezameza kwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kaphiki